ngicela ukubhimba ubhekeni lo yabona nawe tshele ngathi siya restaurant ema-China ngathi ku-script show la ngathi we-summit vala la uhlonipha ama-China Yes, free veg le. ngumangela yabona kudloka nje-ke yabona cruise like this ahambe nokraba kombi sihlahla amehlo yabona amehlo katraba-ke ngathi lobster Uthi lobster babe. mina unje amehlo katraba na mangibona la ngibona utraba afanayo wona oteni Ote I sushi. Ye gangrab. phushi Nene khukhulamba yaban amehlo kaphushi lo kugerman sushi. Ishushi like soup pushi. hayi ngimoshe imali ngathi amafinya ngathi impumola ngaziyakaba Bheka mina. Uhleke uphushi wami wena ukusalayo ubheka amehlo wakhona. Bheka ikubheke kanjani? i-prongster le yazi i-prongster ungazodlala wona ngehlisa nge-orange machana kanje at each ni unchi Ngifuna ukubona ukuthi uzoyi. uqala ngamehlo phela bheka isibheke ngo-S mangithi ngiyakubona ubani ya delicious idliwa kanje-ke front and knife ngiqale wrong mele ngibheke straight so I to I Uzomudla vele uTrevor. Umbhekile akubheke kanje. ubheke mina oroyahle Thina ngabe uzodele uphushi wafaka igangrab yabo le igangrab le. hayi ngirobhile la ngirobha le-China Namanga akwazi ukudla i-lobster wena baby. kawenza ngihlula mina ngidlala umbuze uphi usicimba mina angidlali ngenyama yabuya kubonisa umarhalayo saba bafana bathi usixoshela ntoni because because amaqaba yafana bonisa iskill crane mill ke le uTracy kancane be gentle like mangugraba bo yabona uMoses makadivide iJordan nayidivide na perfect Enrabasa yazi mina. thixo lofefe phela mina ngisebenzile enkompolo ngabona manje sidakwa ama-light Ayingisahamba nawe. Ungifakela amehlo enrabasa nje ngithandi lento yenzayo. yabona inamamasela